sidonsa kanzima empilweni yakulungu othina kasilazi iqale emhlabeni ungabona sidonsa kanzima sitasenyuka empilweni nakuhlangana othina kasilazi iqale emhlabeni izinto zami zikholwa komalume omalume bakholwa komalume babo othina kasilazi iqale emhlabeni izinto zami zikholwa komalume omalume. Right, South Africa, Mpumalanga Ntshonalanga Ningizimu ngiyambingelela. Ngibelanga sabelo nezinto ngamazo kasikasi ukwazi ukuthi umqondo futhi evele ikhanda tshetshe iqinise ngiyangishaya omncane. Ngeke sangilokotha bafowethu. Namhlanje usuku olukhulu kakhulu bafowethu bathi siqopha umlando. So bafowethu kuphika kuphila kufika khona ubukiso bhanyabhanya ngifuna ukunamukela ohlelweni lethu olusha bathi i-45 minutes of upliftment. Yes, 45 minutes of upliftment. Right. Lo hlelo ngeke introduce guys ku TikTok abantu babonile ngisho ukuthi siwa nohlelo olufana nalo. Inhloso ke yohlelo nandi ukuthi kulo 45 minutes esoba nawo la. Uma uphela kube ukuthi ukhona umuntu ozobe efulekile kulo 45 minutes. Namhlanje ke episode yethu yokuqala le esinayo ohlelweni. So ngifuna ukuthi bafethu lilalele iphele ungayishiya endleleni ukuba iphele. Mhlawumbe na ukhona ungakusiza ngoba ngikholelwa kakhulu ukuthi abantu abasha bayi-future. So uma si-investa kwi-future kusho ukuthi sizethubeni elihle le-future. Yayibona? So namhlanje bafethu ngiphethe indoda izosichaza kodwa yona iphuma kwi-Insika Men's Network. So ngaphandle kokumosha isikhathi bafethu bafo ngiyabingelela ngiyabingelela uhlelo wethu asibingelele. Under organization ebizwa ngokuthi Insika Men's Network. Okay. No, but for Insika Men's Network. Mhlawumbe kafushane nje sichaze umuntu ongazi yini Insika. Qala ngesiqale ngensika singakayi organization as a whole. Igama nje Insika lisho. Okay, I think umbuzo omuhle kakhulu ukubuza because abantu abaningi bayibuza ukuthi kuze kuqanjwe ukuthi Insika Men's Network emangala amagama mhlawumbe bengakhethwa bona bayikhethile. Yeah. Sizo-understand kakhulukazi kubantu abasuka emakhaya. Insika zazi ukuthi yabona mangabe kuzokhandiwa indlu kakhulukazi lezindlu zakudala kunale nduku le ebapathment isekela indlu. Uyabona leya nto ibizwa ukuthi insika ngapha ngolimi londlela ikhangelana bathi phila. Leya nto leya iyayisiza mangabe kuzoba khona iziphephe emakhaya ngoba izindlu lezazi zijwayele ukukhanda ngodaba noma zikhanda ngey'nuku kanje. Yes, mangabe kunomoya iyaye insika isiza ukuthi indlu ingawi noma kuzophephuka okufulelile indlu kodwa indlu yasala emini ngenxa yokuthi imiswa insika. Insika kumsebenzi wayo endlini ukumisa indlu noma kufika iziphephe kodwa indlu ihlala iqinile. Right. Hayi babukele niyezwa bafowethu asikayi nakude but usunayo lento ukuthi yini umsebenzi wensika. Njengamanje singena kuyo ngqo i-organization. Bafo ususho ukuthi insika ile ephathela indlu. Right. Njengamanje ngifuna bafo ukwazi ukuthi Insika Men's Network yini umsebenzi wayo manje. Sefuna ukuthi umsebenzi wensika Men's Network yenzani kahle kahle. Insika wethu inesikhathi esiyasungula. Yeah. Esikoleni ngicangisa kwamanje isase-DOT kuphela. Okay. Kodwa isikhule ngendlela emangalisayo. Ngoba inokwenza ngisho ama-event kumenye osaziwayo ukuthi bezolandisa izinto esiyaziwayo nje kuma-social media khona. Yeah. Insika ukusungulwa kwayo yasungula ukuthi isisize kakhulu kubantu besilisa. Isungule nje abantu besilisa ngathi insizwa. Yeah. Mangabe insizwa nje umuntu osuke wamukelekile ukuthi ungayijoyina insika. Isiza kanjani?
mhlawumbe nje okokuqala mhlawumbe ngizokwenza ukuthi umuntu abasekhaya understand noma uzobukelayo mfowethu ukuba insizwa nje qala ngithi mina akudingi ukuthi uzokhulela emakhaya noma uzokhuluma isiZulu Shino ungakhulela phi ngithi ngisho ngaphesha kwelwandle ngisho ngaphesha kwelwandle uyinsizwa akusho ukuthi umuntu okhulele kwaXhosa akayona insizwa uyinsizwa mhlawumbe kunamagama abawasebenzisayo kwaXhosa achaza igama lomnsizwa bathi ukugoqa yonke lento wonke umuntu wesilisa nje uyinsizwa kakhulukazi ngoba esikhungweni sezemfundo sijwayele kuba nabantu besilisa abasuke endaweni ezahlukene kunomuntu okhulele eGoli kunomuntu okhulele kwaNongoma khona okhulele eBergville khona okhulele even khona eStone Cape mangabe efika la unayo right yokujoyina insika asisho ukuthi ngoba wena ukhuluma isiXhosa awubelong ukuthi ube regardless igama uthi isiZulu yes insika bathi wonke umuntu wamukelekile even mfowethu nalabantu laba abesilisa kodwa ukuhamba kwesikhathi abashintsha impilo yabo baphile sokubantu besifazane ngesizathu sokuthi nabo bangabantu besilisa siyabamukela kwensika yes asibuki ukuthi okay umuntu usokhethele impilo uma ngabe nje umuntu wesilisa ngokwesiZulu benza ukuba nezivile igama ube namasende wamukelekile kwensika kahle insika accommodator ubulili babantu besilisa noma kuthiwa ngithathe iphili noma kuthiwa ngifuna ukuthi wamukele ngiyangena right kodwa bengisafuna sela ukuthi umsebenzi omelele insika yenza umsebenzi wensika manje mkhulu kakhulukazi abantu besilisa kunabantu besilisa abakhule emakhaya abantu besifazane mhlawumbe abangakhulanga nobaba nomalume abakhule mhlawumbe nomama mangabe futhi mabekhula nomama bangafundiseka kahle ngaphansi kwesandla somuntu wesilisa okhulile so mangabe insika iphuma iye endaweni engaphandle ezikoleni iyakufundisa ukuthi ezomuntu wesilisa kumele ukhule kunekhaya umele umuntu wesilisa ngoba silele ukuthi uma ngabe uzofunda emfundweni ephakeme ungahambi nequalification ozoyifundela kuphela kodwa hamba nequalification ufinde futhi uhambe uyinsizwa wazi ukuthi uma ngabe umuntu wesilisa uyiphatha kanjani ngoba umuntu wesilisa siyaququmezela ukuthi uma ngabe umuntu wesilisa bafowethu asibekeni injabulo yethu phambili ukuze umuntu wesifazane ngoba sithe masihlala phansi sibuka sabona ukuthi abantu abaningi besilisa banemali kakhulu njengoba babeka injabulo yabantu besifazane phambili bona bese beyibeka emuva ngizokwenza example lapha eMavarsity sithola imali lena okuthiwa la NSFAS mfowethu bathi umfequzo uyabona mfowethu izinsizwa eziningi zilimalile ngale mali imali lana esiyithola ukuthi sikwazi ukuyiphikisa ngoba sisezikoleni mhlawumbe emakhaya abamile kahle so iyakwazi ukusilekelela kodwa sithola izinsizwa eziningi kulo 1.7 esixhaswa ngawo NSFAS thola ukuthi umuntu udla 300 kuphela nezathu sokuthini uyibeke ngemuva lo 1.4 uyakumuntu wesifazane akufice eres so mfowethu siyayikhuluma kakhulu nje ukuthi bafowethu asibekeni injabulo yethu uqala sizinsizwa asisho ukuthi abantu besifazane empilweni zethu babalulekile but beka injabulo yakho phambili ukuze into ezele eVarsity ubuyele nayo ekhaya ngoba emakhaya mfowethu ngeke kufihle ukuthi sila eMavarsity emakhaya kodwa bathembethi right no baba ngiyayizwa lo ukuthi abantu besilisa empeleni angeke sifake nami kwamasendeni nami yes right thina ezabantu besilisa sikhethe ukuzikompromise ukuthi sibeyane besifazane phambili okufuna thina right ngifuna ukuzwa kahle ngoba engasikhona esilahleka khona abantu besilisa ukuthi insizwa ibona kanjani insizwa ngabe sigqoke into ngisweke ngokuthiwa insizwa mfowabani noma mele umuntu oqonywayo uthi insizwa mfowabani noma ngumuntu lo odelelayo nje participate mhlawumbe ngishaya induku bethiwa insizwa kahle insizwa kukuhle kahle bese ngayithizwe ukuthi okay nabe insizwa lapho ngoba ngazi ukuthi angazi noma angifuni ukuthi ba-abhede abantu yabo ngoba nami ngiyadinga ngichaze ukuthi insizwa kahle
ngizoyichaza ngendlela engithi manje umuntu wesilisa noma insizwa bese ingifile ukuqonda ngayo ngayo. Yeah. Ngingasho mina futhi ukuthi umuntu noma insizwa nje vele insizwa ngithi umuntu wesilisa okwazi ukuthatha izinqumo eziphusile. Okay. Okwazi ukuthatha izinqumo ecabanga ukuthi ngoba nje ngumuntu wesilisa usasa kunekhaya okumele ngawo. Yabona ngithi mina uma ngabe ekhaya uzele umuntu wesilisa. Uma ngabe nibathathu ninabantu besilisa ekhaya ubaba wakulelo khaya uye athi senginemizi ewu4 ebala lo wakhe behlala ngohambe izinsizwa ezintathu okusamele ivuke ngoba kahle kahle uma ngabe ngibasitshela la singabantu besilisa akuhleli abantu besilisa kodwa kuhleli imizi yobaba bethu. So uyabona uma ngabe ngizele amadodana emathathu ebese eyodwa mhlawumbe ikhetha ukudla kakhulu amazambonjwana engayinani impilo. Ubaba kulelo khaya mina mangibuke leyo ndodana yami mhlawumbe yenza leyo nto ngiye ngithi mina sengisele nemizi emithathu ngoba lo wami sengiyakukhansela lo ngenxa yempilo eyiphilayo. Mfowethu ukuba insizwa kumele ukwazi ukuthatha izinqumo ezizokwenza ukuthi kusasa ungayisoli. Uma ngabe uyinsizwa kunezinqumo kumele uyithathe kungekho lula kodwa uyithathe ngoba uvikela isithunzi sakhe. Yabona ngoba sila ezikoleni sezinsizwa regardless ukuthi uyinsizwa noma umuntu wesifazane but sonke ngoba sisezikoleni asizile ukuzoyiveza thina kodwa sizoveza amakhaya ethu. Ingakho uma ngabe ubona umuntu wesilisa eshaya umuntu wesifazane asisho ukuthi thina awu kodwa lensizwa manje yenzelani lento. Thina sibuka ikhaya lakini la usuka ukuthi ufundiswe kanjani ukuthi ayi kanti abazali bakhe bamfundisa. So into oyenzayo uma ngabe uyinsizwa nje yazi ukuthi ingakho ngeke ngithi ngakufana noma weshela intombi. Mangabe umuntu wesilisa mangabe uzothandana nomuntu awuke udlule kuwena ukuthi ufunani buka ikhehle lekuzalayo. Uma ubuka umuntu wesifazane nomshelana mothandana naye buka ubaba wakho ukuthi mangabe kuthiwa uyamveza lo muntu ekhaya lizothini ikhehle lekuzalayo. No ngiyayithanda le bafethu. Angazi ngiphendule ngedwa kodwa ithi impendulo umuntu wesilisa ubafaka akafuna ukuthi asho okay kodwa uthe nje umuntu wesilisa umuntu okwazi ukuthatha izinqumo eziphusile. Awenzi isinoms uqale ucabange mathatha isinqumo noma ngicabanga uma ngayisiphi isimo obhekana naso empilweni yakho uyacabanga mathatha isinqumo. Ngicathi sizwileke bafethu abukho ubuthizwe sibamini abukho ubuthizwe emsonkweni abukho umsizo eqonyweni ukuthizwa kusemqondweni. Baba uma kuthiwa siyabheka manje siyaqhathanisana sibuka namhlanje sibuka imuva ngendlela wona izinto ezenzeka ngakhona ebuthizweni mhlawumbe ikuphi ongathi kunomehluko phakathi kwethu ngoba usho masibuka obaba abasizalayo bese sibuka nathi manje indlela wenza ngakhona izinto ikuphi ongathi kukhona okushintshile la ongasafana. Uyabona ukuthi kubuka obaba bethu nomkhulu bethu behloniphana futhi mabehleli bezinsizwa. Uyabona ngisho ngathiwa umfethu umuntu endaweni ongamazi lo muntu ubukwazi ukuthi uma ubona nje insizwa ukwazi ukuhlonipha ube umfowethu kodwa esikhathini samanje insizwa ayisahloniphani. Uyabona mangabe sihleli sizinsizwa siwu10 insizwa nje lokuhlala kule door. Uyabona masihleli sizinsizwa siyaxoxa. Uyabona futhi into liqiniso insizwa manje zodwa ziyazwana futhi Ingakafiki le nje. Ingakafiki nje. Uyabona futhi masihleli sizinsizwa siyishumi isitolo. Uyabona ngoba ngikhuluma nje mina ungilalele. Mathiwa ngena umuntu wesifazane la mhlawumbe mina ngingathuli bese kukhuluma wena. Uyazi ukuthi awukhulumi ngoba mhlawumbe ukhuluma kodwa nawe ngithi usizama ukuvela umuntu wesifazane ukuthi khona mhlawumbe nami angithuli ngoba ingeke into engingayisho kodwa ngizama ukuyiveza ukuthi yazi indlela engikhona ngayo ngithule manje angisakhulumi. Yabona uxolele ukuthi hawu nomuntu uhleze ekhuluma kodwa ungena umuntu wesifazane useyathula manje okukhuluma futhi ukuthula.
enye into futhi engayiqhathanisa ey'nsizweni zamanje nobaba bethu. Uyabona mfowethu obaba bethu ababahlonipha abesifazane. Kangangokuthi even abantu ezizwana nabodadewethu. Udadewethu wayekwazi uyabona u-aunty yini ngoba lo muntu usuke esalobaba. Uma ngabe enobaba wayekwazi ukukhululeka. Ebelethemba ukuthi ukukhuluma nokuhlala nje naye. Ngoba ethatha ukuthi umfowethu. Ngizalwa naye. Kodwa iy'nsizweni zamanje akusafanele nathi mfowethu. Ngoba sesiphenduke iy'lwane. Uyabona manje umuntu wesifazane usaba ngisho ukuthi endleleni umeshele ngizathu ukuthi abantu besilisa sebeyasabela nezinto abazenzayo kakhulukazi kubantu besifazane. Mayakazi umuntu uthatha amazi ukuthi mangabe mhlambe uthi ngiyathanda ukusho lokhu kusuka enhlizweni noma unenhloso ethile. Kunzima mfowethu. Angifuna ukuqala. Ngoba yabona muse lapho kade ngifunda nje the past few weeks ngifunda enye i-article la Facebook kuthiwa ubaba udla ngengane yakhe ena 3 months. And that ayiyenzi senzo kangempela. Yazi ukuthi sifika kanjani ukuthi ngobaba ngizela umuntu. Same time kuvuka imizwa wesiphathi ona 3 months. Yabona leyo nto nje iyasikhombisa ukuthi ngeke ngithi mina esikhathini siphila kusona manje sinzima kakhulu kangangokuthi abakholwayo baye bese isikhathi siphila kusona sesikhathini la uJesu sokugcina isikhathi ngendlela izinto ezenzeka ngayo nesho yeBhayibheli ukuthi isikhathi sokugcina kuyokwenzeka into kanje and lezo zinto seziyenzeka manje because awukwazi ukuthi wena ungathi uzele ingane kodwa futhi uphinde uzovuka yabona idemoni ngeke umuntu mfethu ongasehleli bese efisa ekhanuka ingane yakhe ezayo lapho mina sibuyele khona sibona ukuthi kahle kahle ikhona inkinga mfethu ey'nsizweni zamanje eyayingenzeki kusakho nobaba bethu. Hayi siyathemba bafethu ukuthi lezi zinto ezenzeka manje angazi kodwa sithemba ukuthi ngikwazi kukhona iy'hlangano ey'fana nabo-Nsika labo. Sithemba ukuthi kule generation yethu la phambili angeke sibe nezinto ezifana nalezi. Kodwa asazi-ke sothola amasiqhubeko. Right. Bafa okunye engifisa ukwazi yini edala i-pressure kubantu besilisa. Angifuni ukusho ukuthi mhlawumbe ngani noma kubantu besifazane noma ngempela but nje edala nje i-pressure general. Kuthiwa nje ne-pressure manje ngoba waveza kuqala ukuthi mhlawumbe ulo-1.7 return track. Le ngcindezi engane ibuyaphi kwenzakalani la? Mfowethu into engizoyibeka phambili social media. Yabona ku-social media because mangabe uhleli endlini ubuka lapha ku-TikTok uma ubuka izinto ezenzakalayo uyayibona ngathi umusele emuva. Abantu la baphosta imijolo baphosta yonke impilo esheshayo iy'moto umuthi akubuka lo muntu kwi-age yakho kodwa useney'moto ezobreka. Uthi shona and uma ngabe uthola ukuthi kunentokazi oyithandayo uthi uyazama ukuyeshela ubona ukuthi ayithatha serious noma ayikunakile ngendlela sokuthi wena awunazo imoto ayikho imoto ngoba wena mfowethu uyazi ukuthi usungabhalela nje umuntu la WhatsApp mhlawumbe lo muntu ngithole mhlawumbe ku-TikTok noma umeshele mhlawumbe la eyoshona. Mangabe lo muntu umbhalisa uyazi ngizothi kubanza ukubona abantu abaningi besifazane babebuza ukuthi uhamba nani. Uyabona yazi nje uthola umuntu bomthanda ngempela ufisa ukuyombona uvela ushiye ukuthi hayi yazi ngizokutshela mase ukuthi ngiyeza ngempela ezathi ukuthini usubuza ukuthi uhamba ngani and lava awunamoto lo muntu uyabona ukuthi futhi abantu abajwayele ukuthi ngizokubona abantu beyibona yabo bese sezinsizwa ugcine usuba naleyo pressure leyo ukuthi uyabona impilo lekanje futhi mina ngikwazi ukujabula ugcina usuthatha iy'nqumo ey'wrong ngenxa yokuthi wena kunezinto ongenazo. Ngiye ngithi mina mfowethu yonke into odalelwe yona iyofika nje wasebethi kangakanani. Yabona asifundeni ukuthi mase sensizwa ukwamukela ukuthi mina njengamanje into ukuthi anginayo because abantu abaningi basemajele ngenxa yokuthi bashaya le pressure. Umuntu eshela intombi
yangamqondo ngenxa yokuthi akanamoto kwafika umuntu onemoto washela waqonda bese kuvuka isilwane bese ngilo nalomfo mhlawumbe egcinela imali noma mhlawumbe ngengane kodwa ngilokho ngiyibhizi lo besifazana ngimkhumbuza ukuthi ngimthanda kanjani umuntu wesifazane agcine ebe nokuthi mhlawumbe ngiyamhlukumeza egcine ngireport ukuthi njalo mina ngiyamvimba endleleni umuntu egcine eboshwe ngenza sokuthini akafuni ukwamukela ukuthi esikhathini samanje impilo yami isala angamukela ukuthi impilo yami la ikwazi ukuphila naleyo into uma ungenayo ukwamukela ukuthi awunayo uma futhi uNkulunkulu esekubusisa futhi kuzofika if it's ayithatha into obusiswa ngayo uyijabulele ungahlezi uqhathanisa ukuthi into yami incane ngasibanibani hlala nje ukuthi ku-level yakho uzokwazi lento ukuthi igweme lento ukuthi uyipleasure la ku-level yakho first stay in your lane kwana lento lento i-apply yonke indawo in life general even emgwaqweni ey'motweni uyabona ukuthatha kwemoto kuyayikhwehlelela imoto yakho uthatha imoto yakho ubhe ngapha emtuba le okwetheze uyakhipha la kwileni yakho kufaka first aid awusabuyi ngemoto emtuba imoto ifike yafa le right manje bafo sibuye kwinsika-ke manje men's network uzama kanjani like ukusebenza ikhona nokuthuthuka okuba khona kwi-organization ngizosho ukuthi kukhona ukuthuthuka noma angithi ngoba ngishaqela ukuthi insika yenzeke abantu besilisa kodwa isikhathi esiningi kakhulukazi ama-race ngoba sijwayele ukwenza ama-program ama-event ama-race because ama-race security ewonke kunomuntu okhona wensika because kuyathiwa i-race ne-race kumele kube umuntu wesilisa ozobela insika so lowo muntu unomsebenzi wokwenza ama-program okufundisa abantu besilisa e-invite abanye abantu ukuzofundisa abantu besilisa so siye sibe nenkinga yokuthi even ngoba nje siyathuthuka but sinenkinga yokuthi iy'nsizwa ey'suke zenzelwe lama-program ayiphumi azwa-atheni noma sizokhuluma ngoba mfethu uyabona uma ngabe sizinsizwa siba u-4 sizobiza mhlawumbe umhlangano wey'nsizwa kufike aba-4 siba u-5 oyedwa engafiki kufundiswe laba aba-4 lo ongafundiswanga besenze iphutha uma ngabe senze iphutha ngeke kushiye ukuthi usibanibani wenze iphutha edalulo ngegama kodwa uyinsizwa ngobani yonke mfethu into eyenziwa umuntu wesilisa ihlezi izobuye insizwa yenziphelele so mfethu noma ikhona inqubekela phambili ngoba ngithi kade yaqala kuyabonakala ezinye izinto ngoba kunabantu futhi emaresi abazofunda kodwa baney'nkinga ey'nazo ngoba bengishiye ukuthi umuntu ungakhulanga nobani uma efika eresi kunomuntu wethu ongakhulanga nabantu besifazane ekhaya abakhule nabafowabo mangabe efika eresi efika ukuthi uzohlala nabantu besifazane uyaqala umuntu ukuhlala kwi-environment lakhona enabantu besifazane khona ebese ngenxa ipressure nalona ukuthi uzohlala nomuntu wesifazane ongakazi uhlala naye ekhaya mhlawumbe mina akazaqonda abantu besifazane ke la kakhulu zamavasithi babuye indlela abagqoka ngayo begqoka ngale ndlela yokuthi umuntu wesilisa uze ube nenkinga uma ungakhulanga nomuntu wesifazane ungayijwayele ungaze ugcine usuwenze iy'nkinga so sinenkinga zokuthi-ke insika iyayisiza iy'nsizwa lento kanjalo ukuthi mfowethu uma ngabe uyinsizwa yazi ukuthi ngokusola evasithi musuke emakhaya mhlawumbe kakhulukazi kunento kanje kumele uyilindele ingakuthusi ingakwenzi uze wenze izinto ey'wrong ujwayele ukuthi into kanje ngoba umuntu uzofunda i-course ka-3 years ujwayele ukuthi kushuthi nalo 3 years uzobona izinto ezahlukene zama-ke u-adapta lona ukuthi okay senizophela nesimo esikanje sijwayele ungabi into entsha kuwe ngoba uma ngabe seyintsha izokwenza ukuthi ugcine usuwenza izinto ey'ningi so iyayilekelela nje ey'ntweni ey'ningi iyalekelela nasekutheni uyabona mfowethu kunezinto uma ngabe uhleliwe zasekuhlukumeza kodwa once sahlala sazinsizwa uyakwazi ukuthi enye into ebikuhlukumeza omunye umfowethu avela ayibuze ebese gcina sekuphenduleka nawe ubukade ukuhlukumeza lento uma sezinsizwa la kwinsika mfowethu uyakwazi ngoba kuney'nsizwa ngoba ngithi kunabantu abakhule emakhaya mhlawumbe nabantu besifazane engenayo baba engenayo ubhuti thola ukuthi unenkinga yokuthi isitho sangasese asivuki leyo nto awukwazi ukuyidalula abantu besifazane ayona nto yes
uyabona mangabe sihlezi izinsizwa uyakwazi ukuthi dolonga inenkinga kanje mfuthu mina ngoba ngisuke eMatola usengafike leMdolomba uthi hayi mfowethu nenkinga lapha induku yami lapha sekujamota sifazane alivuki yabo bese njengensizwa ngikuyalela ngithi mfowethu ungasebenzisa ukuthi eMatola khona into kanje engimaziyo noMpemvile into kanje engimaziyo ngenza bose izinsizwa usuthi sesihlangene uveza indaba yakho uthola ukusiza ngone izobusakhe ithi injobo uthola siyazana manje bafo ngoba usho ukuthi akhona ama-programs enziwayo enthi ukuthi kuhlangane iy'nsizwa ukuthi zikhulume ukwaveza ukuthi ingqinamba kwebhanayo ukuthi uma kuney'mbizo ey'nsizwa insizwa zifuna ukuvela hayi okay asithi kuleli dlanzana esuke iphumile kwakhuluma ngokujwayelekile iziphi iy'nkinga eziyayizivele iy'nsizwa ukuthi mhlawumpe nazi iy'nkinga abafethu ababhekana nazo ikakhulu eziyayivele iy'nkinga ukuthi nazi iy'nkinga abafethu ababhekana nazo nanokuthi mhlawumpe ngokwakho ukubuka yiphi into ezifunda ngayo ukuthi sis-overcome lezi nkinga lezi emanesi amaningi semahambelile because ezinye ngokwenza ama-event ngiyaphuma futhi ngihambela ama-event inkinga ey'ningi engingasho semanesi amaningi babhekene nazo iy'nsizwa ayizwani ayihlalisene ukungazwani kwazo ususo kakhulu abantu besifazane legenda because uma uzobuka abantu abaningi noma-ke sebangakhulumisani thola ukuthi bashele umuntu oyedwa and lowo muntu oyedwa bamshelayo beze bengakhulumisani lapho nomuntu wakhe amshela emakhaya sifike light ngase siyacabana. Number 2, abantu abaningi banenkinga yokuthi le ngibayile ukuthi abanye abakhuliswana mhlawumbe ngomama uthola ukuthi kunzima ukuthi I understand ukuthi izinsizwa nomuntu wesilisa mhlawumbe uyena uthatha ngokuthi nje ngizele khamba umfana nje ngoba yabona before ngithi ukufaneleka nje embuzweni wakho uyabona mfowethu bangabe umuntu eyindoda awubi indoda usonombuzo uzomdala uyabona kusuka nje ku-age nje incane mhlawumbe usana 14 years mhlawumbe yazi ukuthi mina ngake ngathi I think ngangino 10 years ekhaya ngaphiwa imali nje ukuthi nje ngibusise isipoyile ngithena ngiships ngathi mangifika esitolo ngavele ngathenga isinko abuya ngasekhaya at the age of 10. Yes. Mangifika ekhaya ngafika kwajabula intombi kancane yathi waza wayindoda angithi uyabona ukuthi la mazwi uwasho iminyaka ishumi sayumfanyana kusho ukuthi indlela yakhaya uyabona so uyabona ukuthi ukuba indoda akukwenza ukuthi akudinga ukuthi ube na 40 izenzo zakho ezibeka kwi-level ukuthi ugcine kube indoda ngoba ngisho kufana noma kuzele ekhaya uzele ngane uzele umuntu ongumfana uzele enhloboni uyabona uma ngabe ufike kuba kwengane uthi ngizele indoda ngoba unethemba lokusasa umntwana kumele akhulule indoda ubuyele embuzweni wakho inkinga ngoba ngisho ngibaziningi kakhulu emaresi mangicabanga mhlawumbe indlela ezingakwazi ukuthi sigweme ngayo mfowethu insizwa mangabe kubizwa ama-event ayiphumi ukuze inkinga onayo kungabi ngathi siyinsika siyahluleka ukuyilungisa kanti wena uphumana. Number 2, mfowethu uma ngabe uyinsizwa ungafeli phakathi mangabe unenkinga obhekene nayo bodla mfowethu ey'nsizweni uzosizakala ungathuli unenkinga ukuyogcina ukuthi mhlawumbe uyavikeleka ikhulume inkinga yakho ngoba esikoleni mfowethu kunabantu abaningi abangakusiza khona abantu abenza i-counselling khona unodokotela khona lonke uhlobo mangabe uyinsizwa ufika uletha udaba lakho kithi ngeke ngakuse sizozama yonke indlela usana yonke iminyaka ukujabulele ukwazi. Okay, manje sidlule nje ngiyafuna ukuthi kuthi ngoba kuveza ukuthi insizwa ziqhathwa kakhulu ngajaya. Yes. Kodwa tshela ukuthi asenze sishela ngiyantolani sangena nayo sokuthi sishela intombi eyiwani. Senze njani ukuthi mhlawumbe angazi usingacabani okanye singayisheli kanye intombi yiphi into esingenza ngayo ukuthi kahle le jeli igcina ngasiqhathile uyabona ngeke futhi singasheli lokho kanje kumele kulindele nje umuntu njengo ukuthi engathi uyashela lokho khona eshela
uyabona uma sihlala kwi-race eyodwa sizinsizwa asibele enhloko sihloniphane ngoba mfowethu isikhathi esiningi uma uyinsizwa usuyawazi ukuthi usibani ushela usibani mana le ntombi asithi ngiyazi ushela ngisibonele nje wathi kunozinhle la kulamshela anithandanga izinhle kulamshela nami ngizithi ngibona uyangichaza ngenze njani ngithanda izinhle usacela nawe mina esayithi nami ngithi umeshele kodwa ukumeshela kwakho yabona bese kakhulukazi into okweshela namantombazane into esiqhatha kakhulu angiqhatha nawe ukuthi wena ushela uzimeshela into esiqhathayo ukuthi uma ngabe uyokweshela uzinhle uzofika ukhulume ngayo owanza ukukhuluma udaba lami sekuba ngathi manje wena ukusazi uzothini manje izinhle ukuze umthole kumele ukhulume ngamaphutha ami engiwenza owaziyo wena kangawazi mhlawumbe njengokuthini mangabe uzinhle ehlala e-floor 1 nginemuntu engithandayo naye e-floor 3 indlela yakho ukushela uzinhle uzobona uyakwehlula bese uyaqala manje kodwa kuleyo yini nje nokuphila vele unayo intombi eqinile awusasheli manje usushela ngami manje yabo so insizwa mfethu ayingathi mayeshela ebese ishela ngegama ngoba kuzomcasuka lokho mase ngidala ingxabano phakathi kwami nawe kuneshaya futhi okuyini into siyinsike esiyimisayo yabona nje mina ngoba ngiyinsika angifuna uqamba ngiyashesha uyifike insizwa sheshe ibambele kodwa manje ngiyinsika kuzoba kubi manje mase kuthiwa kunecala lapho ngihlala khona lapho nabalwayo makuthiwa kufika abantu bensika bethu ukuthi ngiyele olwayo so uyabona nalo lensika iyasiza ukuthi uma ngabe uyinsizwa ukwazi umoya ukwehlisa shuthi bajongo le yokushela uthe ubaba akunankinga umbuye into ngichaza naye sayeshela yeshela kodwa musa ukukhuluma ngayo khuluma udaba lakho hlala udabeni lakho mfowethu uyeshela intombi ngamagama akho uma uyehlula uma ngiyehlule kuqala ngiyeke akuyeke musuwini manje sebethi sikwehlulile intombi ngoba uyabona yonke igcine ize idalenzono kwabantu besifazane uma ngabe wehlulwe intombi usuzogcina uzonamina uzonamuntu besifazane ngoba wehlulekile uvume futhi ukwehluleka uqhubeke nempilo abantu besifazane baningi kokuya ngeke uhlale vele uwina futhi ngabe phela angazi ngabe uyini ngeke uhlale uwina yabo izikhona nje igaba zokuthi namhlanje ngiyawina sasa ngiyishileka right manje bafundi ngifuna sitekile bathi indoda ikhali ukukhala kwabantu besifazane ucabanga ngaleyo nto umbuzo onzima kodwa futhi obalulekile into esesizwe kaningi ukuthi indoda ikhali mina ukuphendula nje fast umbuzo wami kube indoda ikhali ngabe nazi inyembezi inyembezi wonke umuntu unazo umuntu wesilisa nje unazo inyembezi ngoba unazo ayihloniphanga zidalele ukuthi ukhala so mfowethu umuntu wesilisa nje ukuze esheshe edlule esimeni mabheke nazo khala mfowethu kufana nami yabona ngoba ngiyinsizwa mangabe ngikhumbula nje 2010 ngana 11 years ngisho ngelo baba ozalayo uyabona ngisamncane angasemdanga ukuthi bazala uma ngiculuza kodwa ngo-2016 la ngase ngikhulile khona yabona 2016 ila ngase ngikhulile khona ukahlahla mhlawumbe usuno-16 years usuke ususibona isidingo sikababa noma somuntu wesempilweni ila engabona khona ukuthi la ndoda ayisiyakho emhlabeni yilapho kwababuhlungu khona le nto futhi ihlezi ingikhala esithi le ndoda sheshahamba emhlabeni and yabona ngabe umuntu ohlezi ungakhulanga ngoba izinto eziningi ayibambeleti so mfethu umuntu wesilisa nje mfethu khala makufukhala inyembezi mfethu kwehla kwenyembezi ukhona la ududuzela khona noma ngabe uzoyivala kufana noma kunesifo ekhaya yakubaye bathi mangabe ukhale kuqala into sangabizo sangabethela kuthi ngelanga lomncwabo suke sesekungqona so uma uyinsizwa futhi insizwa mfethu ayikhala ukuthi singagcini sesenza izinto ezimbi noma sifaka empilweni mangabe nje unenkinga
ekwenza ukuthi kwehle ingenezi khala futhi insizwa Hayi, sikhaleni mfethu. Asikhala. kodwa ngabona insizwa phela ungakhala njengomuntu wesifazane njengomuntu ongenathemba khala bese uba nesibaba la. ungakhala nje ugcina ukhishwa isibindi nje uzoduduza abantu besifazane kuthiwa ayawukakhala Manje asithi lapho unikezwe ithuba unikwe inamba zawo wonke umfana okhona endini angifuni ukuthi umfana insizwa yonke insizwa ekhona e-DMT unikezwe ithuba ukuthi okay manje abantu benzela ama-VN yenza i-VN ewu-30 seconds bungabatshela ukuthini kwenzela insizwa zonke insizwa ey'khona e-DMT ngicela zingapheli 1,000 kodwa kuthiwa nje batshele something and kuthiwa 30 seconds ukubatshela ukuthi okay mina sibanibani ngizimile i-VN iyafana i-VN iyafana basebenzi bonke labantu kulula kakhulu ngisho mna insizwa ukuthi insizwa yakwethu akunambeki isimo esiyokwenza uyibone ngazi ukuthi awuyibona insizwa ngisho ngathiwa kwenzakalani nawo sonke isikhathi zazi ukuthi wena uyinsizwa into nayo indawo nayo uyinsizwa okugcina thatha injabulo yakho uyibeke ngaphambi kwakho okunye uze hayi bafethu zibekeni phambili usho njalo ba uthi zibekeni phambili manje kulandele yonke into qala wena phambili engento mhlawumbe webhodi la engicabanga ukuthi sami isachaza indaba yokuba insizwa kakhulukazi lezi insizwa ey'kholwayo noma ey'sondayo noma ey'sindisiwe ngaphandle side ukuthi ukhonza kuliphi inkolo uyabona mfowethu ukuthi usindisiwe noma uyakholwa leyo nto leyo-ke ayikwenzi ungabi insizwa nomuntu osindisiwe umuntu wesilisa insizwa ngoba siyesibona ngazi ukuthi kakhulukazi iy'nsizwa lezi engakholwa noma engathanda uNkulunkulu zibathatha kancane abafowethu laba abakholwayo bakwasindisiwe sengathi manje abazona insizwa ngoba nami ngibuka nje sindisiwe kodwa futhi ukuthizwa khona sengaphuma nje thatha iy'hlangu zakho wena futhi oyinsizwa odlala umaskandi nakuthiwa ngudlali ngifike ngikushaye futhi ngizindisiwe ngenjalo shuthi insizwa ayikho okholweni insizwa semqolweni nasekhaya bathi sizambe zeqema so bafo before sigoqo uhlelo lwethu namhlanje kunento encane nomdlalwane omncane engifuna siwudlale ngizosho izinto ezimbili ukhethe ukukhona yes kodwa kulezo zinto mfowethu khona into esifazane zakhona okay ukhetha ukukhala noma ukuthula ake ngizokuthula ukhetha ukuba yisoka engahloniphi noma umfana othulayo angeke umfana othulayo mfowethu uthando imali uthando ukuthuthuka kwangaphakathi noma impumelelo yomhlaba ukuthuthuka kwangaphakathi okay right nayo yokugcina-ke bese siyahamba la kuno true or false ngicabanga ukuthi le sasithanda kunakho kakhulu question hawu lana-ke ngiyakutshela sithi uzothi true or false sithi indoda yangempela ikhaya false kulungile ukuthi indoda icele usizo true wonke amadoda athanda ukujima false ayithanda ukujima insizwa okay abantu besilisa bashayela kangcono nabantu besifazane false indoda enentshebe enhle indoda enamandla itrue indoda enentshebe enhle indoda enamandla true yona la shiwo mina lo mbuzo okay amadoda amaningi ayivalele imizwa yabo false amadoda kumele kwazi ukuphela true uma owesifazane ebhadalile kwidate yokuqala
lowo muntu osokhumene lowo muntu sona layo indoda kahle. Force. Okay. Ukuphila ngokomqondo kubalulekile emadodeni. True. Ungaba indoda strong kodwa still isithandi imali. I think it's true. True. Okay. Hayi. So bafethu besinomfoka Chu. No, sorry. Ngizama Mr. President wethu. Right, besinomfoka Ncube bafethu obuya kuyinsika. Insika Men's Network. Uyena bafethu besinikeza amagama ahlakaniphile namhlanje. Engikholwa ukuthi kulo 45 minutes of upliftment ukhona wena okuzokusiza, ukhona okuzokukhulisa. I'm sure indlela ocabanga ngayo izoshintsha, indlela owenza ngayo iyashintsha. Bafu ngaphandle isivali angazi ukhona into ufuna ukusho nanokuthi umuntu ofisayo ukuthi mhlawumbe akhulume nawe ukuthi baneyinkinga bafethu eminyaka. Ofisa ukukhuluma nawe, uxhumana kanjani nawe? Mfowethu uqale ngesithuba ngibona kakhulu ukuthi ngile endlini ekhaya. Kuyinto ozwa kakhulu. Awungithi umuntu ongaphandle esekhaya, ngibengazi ngensika. Ukuthi connectivity even mhlawumbe nakulesi sifunda e-DOT. Mhlawumbe because nase-PMB khona. Yeah, no respect. Yes. Uzwa mhlawumbe usezokwenza konke kuthiwa insika mhlawumbe nenkinga. Agijimele ukuthi indaba yensika ikwazi ukusizakala. Ngiyatholakala mfethu kakhulukazi ngibhizi lapha ku-TikTok. TikTok. U-TikTok ngumbulelo nsele. Umbulelo nsele. Yes. Okay. Ebese nangapha enkundleni zokuxhumana khona ku-WhatsApp. Yeah. Ku-071 971 Le namba-ke bafethu yomuntu onenkinga ofuna ukubeka inkinga yakhe ebhekene nobutseki. Awudayisa amafoni la awubusheki yebo kodwa ukuthi mawunenkinga lenkinga onayo ebese uya report kuphela. Siyacela awusendi isithupha ngasese awusheki umuntu strictly onenkinga. On TikTok isimbulelo ucele. Then WhatsApp number yiyo le phansi la ku screen sakho oyibona njengamanje. So bafo siyabonga kakhulu mfethu. Sasikuveza ukuthi inamba mfethu akuyona lo muntu mhlawumbe ufunda kuphela. Insika iyakwazi ukuthi nje sungayena awuyena umfundi. Yeah. Yazi ngizafuna phela ukuya lapho ukuthi lesi insika ifuna ukuthi ngifunda edingi kuphela. Ngisho mathiwa awuyena umfundi. Moyinsika siyakwazi ukuthi usikhulume ngathi sikusize futhi sikusize usekhaya. Siyakhona ukusiza ngoba insika ngoba ngichaza isiqalo uhlele ukuthi insika ile nto le esekile asiseki kuphela i-DBT kodwa asiseka umhlaba wonke. Hayi. Ngiyazwakala. No bengisasho ukuthi siyabonga abantu ukuthi sivakashele uzosipha amazwi alikhali sibonge kakhulu umntana omkhulu. Ngiphinde ngibonge ngemuva o-engineer bami lapha ngiphathe Sotobe into engilanda phansi le Newcastle. Ngiphinde ngibonge uMaphuma ngimlanda phansi ngeMdilova indoda yaseMdilova le. So bona bafethu besibambele ngaphambi emuva besibheke izinto ukuthi ihamba kahle yini konke ku right. So by the way guys ngiyabonga kakhulu ukuthi lihlalile kule podcast yethu episode yethu yokuqala le kwi-45 minutes of upliftment. So ngicela guys ofikayo ngathi oqala subscribe alike bese ekuthinta le yankinobho la ukuze wonke ama-video wethu esiwafaka usuka manje kuyaphambili ekwazi ukuthi wathole engaphuthela. Ukhumbule ngithe ngiyakholelwa kakhulu ukuthi i-youth iyi-future. So uma si-investa kwi-future yethu okusho ukuthi siyesethweni elihle le-future. So bafethu it's your boy uMdolomba umanyathi into ngamanzi ukhasikhasi ukuba siyakwazi umqondo futhi evele ekhaya nje nje kuzoba ukulandelayo. Ngiyandithanda bafethu. Peace.